Sanibonani we bathandi bomculo kaMaskandi, ngithanda ukunibingelela nginamukela ohlelweni lethu lezindaba i-SP Media TV1 bakwethu. Uma uqala ungena ku channel lethu sicela ukuthi like uphinde usubscribe, ungalenzi phela iphutha lokukhohlwa ukushare link lethu ukuze sindlondlobale njalo. Bathi ke #our quality is the best, trust and believe it bakwethu. Ke namhlanje siniphathele indaba ezimnandi. Ithi ke Indlamlenze Group and Production ke inkampani enkulukazi ithi inxenxa bonke abathandi bomculo kaMaskandi ukuba bavotele Uskweletu kanye Nomkhulekelwa ukuba babe ingxenye yomcimbi omkhulukazi iMother of All Maskandi ezobe ingomhla ka6 April 2024. Unumber 1 ke uzowina iToyota iQuantum entsha sha, aphinde anandise kulomcimbi kanti ke ozoperforma ukubedlula bonke ama-video akhe azohanjiswa phesheya. Kungenzeka athole ithuba lokuyocula phesheya kwezilwandle ngo-August ngonyaka olandelayo. Imininingwane ke yokuvota itholakala ezithombeni ezifakiwe. Uvota noma kangakhi. Labo abahamba phambili bayomenyezelwa njalo kusigiya ngengoma ukhosini FM ngama Saturday. Bathi ke azikhali kanti ke masihlabela phambili bakwethu la ngomhla ka2 March lapha eNewcastle uThukhuzana uzobe khona indumezulu Maskandi Festival. Isikhathi kube ku10 AM ekuseni bakwethu till late. Bathi ke amathikithi asekhona ecomputer kanti ke igeneral 100 rand kuphela, ama VIP u250. Uma uphethe cooler box ungena no100 rand. Bathi ke ingezo competition first unumber 1 wakhona uyothola u5000 kanti unumber 2 athole u3000 ke unumber 3 athole u1000. Bathi ke ingezo competition bookings PGU inombolo ithi 064 951 6618. kanti ke bakwethu mina njengentatheli SP Media TV1 ngicela ukuthi ningibambe video nelandelayo ngokuzayo. Awela masholana ye mukethe na tolungana